Alikho elishona lingenazi ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Abaphesheya bothe isilo akasekho wake waba imeya semntubatuba kanti kudinwe imantshi kwelokubulawa kwabesifazane. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kubalulekile ukwakha amaxhama okuxhumana kwamazwe omhlaba nesizwe samaZulu kuba isifundazwe neningizimu Afrika yonkana njengoba lokho kwenza kube lula ukubambisana nokusebenzisana kwalezi zinhlangothi zonke. Lokhu ke kuqhamene namuhla ngenkathi abasuka phesha kwezilwandle bothe isilo misuzulu kazwelithini esigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma namuhla. Ngibingelele ngikwamukele imbukeli wezindaba ze1KZN TV igama lami uNkosenhle ngokaMtheni. Namuhla ke sila esigodlweni sesilo kwakhangela amankengane kwaNongoma la khona isilo imizulu kazwelithini bezivakashele kuyinxusa laseMelika elizinze lapha eNingizimu Afrika European Brigade. Uyinxusa laseMelika European Brigade ngezohlangana nje nesilo uzosethulela ke mayelana nomsebenzi awenzayo eNingizimu Afrika njalo ke nasesifundazweni iKwaZulu Natal. Sixoxisanele ke kabanzi kanye ke nomnumzana uBrigade wasixoxela ke ukuthi yini kahle kahle emlethe lapha esigodlweni namhlanje uyakuveza ukuthi uzokwazi nje lesiko likaZulu kanjalo ke nomlando kaZulu wonkana njengoba sazi ukuthi ke isizwe samaZulu sona ke ikakhulu sisakwazi ukuthi sigaje ngosiko ompilo lwaso. Waphinde kwasixoxela ukuthi ke akucinanga lapho kodwa ke bazophinde futhi bethuthukise besondele kakhulu ekutheni ke kuthuthukiswe ke isimo senhlalo sabantu ke baKwaZulu Natal uma sikhuluma ke ngezempilo uma sikhuluma ke ngezemfundo njalo njalo. Sikuxoxisanele ke naye kabanzi wasixoxela ke wabeka kanje. And it's been my honor to spend the day here at the palace to greet and engage His Majesty King Misisulu, Prime Minister Buthelezi and the Royal Court to learn more about Zululand and more importantly to reaffirm the historic ties between the Zulu people and the people of the United States of America. We have a number of objectives coming here today. The first is to show respect to His Majesty as well as to the Zulu people. And the second is to expand and explore additional ways for us to cooperate. His Majesty has a great vision for a prosperous Zululand and focusing on healthcare, on job creation, on agriculture, and so we had a very robust discussions on ways in which the United States of America, both our governments, our people, and our businesses can be supportive of that great vision. Unkulunkulu kaZulu umfundisi uThula Sizibuthelezi sixoxisaneleke naye uthi ke bakwamukele kakhulu ukuthi ke namhlanje bevakashele ngomuntu omkhulu kangaka obezomela ke uhulumeni noma ke ezomela ke umengameli waseMelika. Uthi ke konke lokho ke okuthulwe lapha namhlanje uhambe kahle kakhulu. Kube inqophamlando ngoba ubudlelwane phakathi kwezwe laseMelika nobukhosi bakwaZulu ubujulile futhi luneyingxabo ejulile. Lakho ke umhlangano namhlanje ukwazile ukuthi ucizelele ubudlelwane ukuthi buzoqhubeka buye phambili ikakhulukazi kwezemfundo kwezolimo nasekunakekeleni nje isizwe sonke sakwaZulu. Isilo sithokoze kakhulu ukuthi umuntu omkhulu kangaka omele umongameli waseMelika akwazi ukuthi eze lapha esigodlweni azovuselela ubuhlobo nalinxusa laseMelika liyibophezele ekuthenini zonke inhlelo ezinhle ezifiswa isilo nesizwe sakwaZulu bazobamba iqhaza elibonakalayo ekutheni isizwe sithuthuke kodwa ikakhulukazi kwezempilo ukuthi lapha emaklinika asemakhaya lube khona uhlelo lapho kuzolethwa khona odokotela ngohlelo lwaseMelika. Ngakho ke umhlangano namhlanje ube impumelelo emangalisayo. Ugqemeke engeqiwantwala uMasipala Inkosi Mtubatuba enyakatho nelikaMthaniya kulandela ukudlula emhlabeni kwaloyo obelikhansela la Ward 16 kulo masipala nowake wabake imeya uQhina Mkhwanazi. Umkhwanazi udlule emhlabeni ngemumva kokungeniswa esibhedlela ngemva kokugula isikhashana. Ubasabeke ikhansela la Ward 16 ngaphansi koMasipala Inkosi Mtubatuba iminyaka eli15 uQhina Mkhwanazi udlule emhlabeni ngemumva kokungeniswa esibhedlela ngenxa yokugula. Imeya kaMasipala nomkhandlu wamakhansela bahambeleke emndenini kaMkhwanazi ukuyobhonga emsonini
ngemuva kokudlula kwakhe. Imeya uMxolisi uthi ke baqhemeke ngeqwantwala njengoba kube namagalelo futhi beyikhansela elisebenza ngokuzimisela futhi ke ebelineqiniso. 2016 ube umeya la ngiyikhansela mina sebenza ngokukhulu ukubambisana. Ziningi izinto umuntu azifundile kubaba uMQ. Ikakhulukazi nje mina njengomxolisi wakamthetho asiqo, ziningi izinto engizifundile kuyena ezithinta ubuholi, ezithinta inhlonipho, ezithinta ukuthi izinto zesintu beyithanda kakhulu izinto ezikhuluma ngesintu, ikakhulukazi nje ezithinta imvelaphi yomuntu, ezithinta imvelaphi yakwaMkhwanazi, ezithinta imvelaphi yakwamthetho, ezithinta imvelaphi kaZulu. UMkhwanazi ke ngaphambilini kuzokhumbula ukuthi ke waba yimeya kuwo lo masipala, kanti kutheke kuphumeni kwakhe uba yimeya waqhubeka waba yikhansela kuyo le ndawo. Umthethwa uthi ke ufunde izinto eziningi kuye njengoba ngesinye isikhathi bebuye ke meluleke uma kukhona la angenzi kahle khona. Ihlele ngeluleka ngaso sonke isikhathi ukuthi yiziphi izinto okufanele ngizenze njengomeya. Ubengasho ukuthi yena ngoba akasiyi umeya so angeke sakwazi ukungiguide, angeke sakwazi ukuthi angiguide ukuthi no lokhu ku right lokhu ku wrong. Ubengena nezicapha la eoffice angitshela ukuthi no this is wrong. Ngiyakhala kakhulu, ngiyazi ukuthi ube umuntu obesondela kangakanani emndenini wakhe, kubantwana bakhe. Abantwana bawuye ongababuza intombazane mfana mayiqhamuka nje uyabona ukuthi ingane kaMQ. Ngiyawukhalela kakhulu umndeni wakamkhwanazi, ngiyazi ukuthi uzalwa ebukhosini bakwaMkhwanazi, ngiyawukhalela kakhulu ubukhosi bonke nezinduna zonke. Ngiyazi ukuthi ube ne role enkulu abeyidlala emkhandlwini wonke wakwaMpukunyoni. Uthi ke bazosebenzisana nomndeni ngalesi sikhathi esinzima ukwenza isiqinisekiso sokuthi ke umsebenzi wokumbeka endlini yakhe ukugcina uhamba ngempumelelo. Sizoba khona emndenini ukuqikelela ukuthi amalungiselelo onke azokwenziwa, sikhona nokuhlelelwa kwenkonzo yakhe yokugcina, sikhona ukuqikelela nje konke ukuthi ugcina kuma ngendlela kwenzeka ngendlela. Siyazi ukuthi MQ benemndeni eminingi emkhulu ngoba phela baba beganiwe, hayi kancane beganiwe nje kaningi. So ke sazohlangana nomndeni sibukisane, esifisa futhi ukuthi nakhona emndenini kungabe bikho imimoya yokuphambana kusalungiselelwa inkonzo, sizoba kanye nabo. Siyazi ukuthi kwezinye indawo nakweminye imindeni kuye kube nemimoya ephakamayo uma ngabe kuvele lesi simo, kodwa ke siyakhuleka kuNkulunkulu ukuthi kungenzeki konke lokho. Sizoba kanye nawo umndeni kuze kufika ilanga lokuthi ayobeka kala. Amalungiselelo enkonzo, umngcwabo kanye nesikhumbuzo kusazomenyezela ke ngokuhamba kweviki. Esidabeni izi1KZN TV, Tingusamkeliswe Nqulunga, ngisegunjaneni eMtubatuba. Inkantolo yemantshi yaseThekwini ikhiphe umyalelo oshubile obhekiswe kummeli womsolo wokuqala ecaleni elibhekene nabalisa ababili lokubulawa kwabesifazane kwatholwa izidumbu zabo zilahlwe emjondolo yaseKenville. Imantshi uSicelo Zuma uveze ukunengeka ngesikhathi omunye wabameli bomsolwa eveza ke ukuthi kabakulungela ukuqhubeka nokufaka isicelo sebheyili kwazisa uHolly Thimba labameli ubengabonwa nangokhalo. Imantshi ikhale ngokungahleleki kwabameli kubambezeleka ukuqhubeka kokufakwa kwesicelo sebheyili kwabasolwa ngokubulala abesifazana ababili eThekwini ngesikhathi omunye wabameli bomsolo wokuqala engabonwa nangokhalo enkantolo. I do understand the inconvenience caused by Mr. Jodwana. Hence, I also did seek clarity from Ms. Khanyile because I always hear Mr. Jodwana saying that he appears for the accused person but assisted by Ms. Khanyile. The role of Ms. Khanyile is really not clear in this case. So I'm not sure where this places the second accused person with regards to legal representation. However, this would be the court seeking an indulgence for Mr. Jodwana. I will be marking it final for purposes of bail, especially in respect of accused number 1, so that at least we have uniformity in the bail process. Imantshi inengeka nje ummeli ubeveze ukuthi ke kabakulungele ukuqhubeka necala kwazise umbuso kawabahlinzekanga ngesikhathi izitatimende ezidingekayo. Ngakolunye uhlangothi ummeli womsolo wesibili yena ukubeke kwacaca ukuthi ke bakulungele ukuhlabela mgama nokufaka lesicelo. Nokho
imantshi yathi-ke angeke bakwazi ukuzifaka ngokwahlukana lezi celo. Abasolwa bebebukeka bedangele kwasabantu abebekhuleka. Le nkantolo ibigcwele phama abebezokweseka imindeni yabagilwa evezeke ukuthi-ke lena yimizamo yabasolwa yokulibazisa icala. Ngiyajabula ukuthi bazophindela phakathi esitokisini bahlali. Mhlawumbe mase behlalile umqondo wabo uzobuya. Mhlawumbe uNembeza uvuke bakwazi ukukhuluma iqiniso ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Sibhlungu somndeni wathi Gabisa ukuthi sihlahlelo sisotho omncane kanje ngesihluko esinje eyingane ebulawa amadoda amadala. Ngiyafisa mina ukwazi ukuthi what was the motive behind everything le yenzekile enganeni. Uthini indlela sekubuka ngayo ama tactics okuzama ukuthi kube khona istory abasihlanganisayo ukuqhubeka nodaba labo phambili. Kodwa kanjengoba umbuso nawo abazomthetho bedidekile ngayo yonke lento eyenzakalayo nathi sidideke kakhulu futhi kuyasixaka nje ukuthi ezani manje lezi inkinga ezingaka futhi ezilethwa yibo abantu laba abasoleka kulolu daba. Njengoba ke umthetho usukhiphe unqamla juqu ukuthi lokuhlehla kwecala kokugcina sikholwa ukuthi kuyoba njalo ngempela. Kuzokhumuleka ukuthi imizimba kaAnele Mbukazi kanye noZizipho Gabisa yatholwa idacazwe ngasemjondolo yaseKenville bedutshuliwe. Uphenyo lwamaphoyisa lwaholela ekuboshweni kukaLungane Mthethwa kanye noSandile Chili nokwavela ukuthi-ke babekade belande abagilwa eMakubo. Sihambe simemezela lonke iTheku, fortunately yonke iKZN ukuthi abantu ababulala abantu abahlukumeza abantu besifazane nezingane mababoshwe ngoba inkinga esibhekene nayo abantwana basazi mabehamba noma bazobuya yini ekhaya. Icala lihlehlele umhlazi yisikhombisa kumfumfu endabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze ngemumva kwezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Abaphesheya bothe isilo akasekho wake waba imeya semntubatuba kanti kudinwe imantshi kwelokubulawa kwabesifazane. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu Natal umfundisi uMusa Zondi uthi kunesidingo esikhulu sokuba izindawo zokugcina amagugu nezinomlando zalesifundazwe zithuthukiswe ukuze ke zizokwazi ukuheha abatshali izimali kanjalo nezivakashi. UGagashi usho kanjena ehambisana ke nemeya yaSondini uWilson Ntshangase ngekathi ke kwethulwa inyanga yezokuvakasha emakhosini oLundi enyakatho nelikaMthaniya. Indawo yaSondini esenyakatho nelikaMthaniya ingenothe kakhulu ngomlando wesizwe samaZulu njengoba kuyinyanga yezokuvakasha nje ngenye indawo le abafisa ukwazi kabanzi ngomlando bengaya khona. Kuneyindawo ke ezifana nasemakhosini Valley okulapho kulele khona amanye kamakhosi akaZulu. Kunanesigcina amagugu sakhona futhi belu Ondini nezinye nje indawo ezisemlandweni omuhle wesizwe samaZulu. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha kwaZulu Natal uthi lesikhulu isidingo sokuthuthukiswa kwalezi indawo. Okokuqala njengoba silana emakhosini sizokwethula ngokusemthethweni lenyanga kaMandulo inyanga kaSeptember okuyinyanga yokuqhakambisa umkhankaso wezokuvakasha lokho kuthiwa itourism. Lana umbono okhona ungokuthi le ndawo yasemakhosini igcinise isiheha abavakashi ibe indawo ezoba iresort. Njengoba siyayibona nansi iresort le yakho eNorthwest okuthiwa seSun City. Kodwa ke yona iresort eyuhlobo oluthize lapho abantu beyakhona ukuyobhukuda nje benze ezinye izinto. Kodwa iresort nayo ezoba nezinto ezizoheha abavakashi kube namahotela kube nazo zonke izinto zokwenza ukuthi abantu mabephuma besuke eindaweni zabo bezela bakwazi ukuthi babe nokungcebeleka babe lababukeza amasiko nakho konke lokomlando kade sikhona baye naseyiqiwini ngoba isiqiwi lesi esikhuluma ngaso sasemfolozi nasehluhluwe sesiqala la ngaphesheya komgwaqo kulesi sasophathe. Sesiqhubeka njalo sisofika emfolozi siqhubeke sofika ehluhluwe. Umkhandlu waSondini uthi ke ziningi lezi indawo ezingabamba ke iqhaza elikhulu ke kuthene ke kuhlomule nomnotho wendawo yaSondini.
Ezokuvakasha ziyacontributa lezi ezincane ezikhona. Kodwa uma umnyango wezokuvakasha ungabheka ugxile njoba ngisho ngithi indawo eziningi lapho uLundi zinomlando ojulileyo ngesizwe samaZulu. Zingagcina seyiletha cishe u80 to 90% womnotho walawo uLundi ungaxhomekeka kwezokuvakasha. Ayisikhombisa amakhosi alele kule ndawo. Ngingakho nje kuthiwa lapha nje kunendawo okuthiwa imakhosini eveli la kulele khona amakhosi ayisikhombisa kuze kube nemfanekiso ke impondo ekhona lapha cishe ngithi isikhombisa uphondo nophondo lumelele inkosi leyo ekhona la. Kule nyanga bayakhuthazwa abantu kuba bahambele indawo ezahlukene ubungaza belu inyanga yezokuvakasha. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi kuphilano kaCebekhulu ngisondini. Lusaqhubeka usizo lokweswela amabhasi emphakathini wakwesakamthethwa njengoba sekuphele isikhathi eside engabonwa. Lo mphakathi kukhala ngenkampani yamabhasi kwesakamthethwa bus service nabathi yahluleka ukubhekana nomthamo wabantu njengoba ke engafiki ngesikhathi futhi egcwala ngokweqile nokwenza ke abanye baxoshwe nasemsebenzini. Umphakathi wakwesakamthethwa usakhathazekile namanje njengoba usele dengwane engekho amabhasi kanti abanye sebelahlekelwe nawumsebenzi. Kuphazamisa kakhulu umphakathi ngangokuthi uma sikhuluma nabo khona impela abathi sebephelelwe nayo umsebenzi. Ngeke ngezwe nokuthi khona nezikole eseyivaliwe ngenxa yokuthi amabhasi awekho kuya ezikoleni. So ngaleyo ndlela ngibathi umphathi kawuphazamisa kakhulu. So besifisa ukuthi umnyango sengathi ungaba nesandla ukulekelela kulesimo esinjena mhlambe bobona abantu balekelela kanjani kumphathi wamabhasi noma bathola bazoxhasa ukuthi abantu bathutheke. Kusukela emavikini adlule umphakathi wakule ndawo ukhala ngamabhasi einkampani kwesakamthethwa bus service ngokuthi agcwala ngokweqile afa njalo akafiki ngesikhathi nokwenza bafike emva kwesikhathi emsebenzini. Ungazi ukuthi ekhaya uzohamba kanjani uzofika ngasikhathi sini ekhaya ekseni uyavuka fanele uye emsebenzini uyabekela ukuthi ekseni uzohamba ngani lo bus ayikho uthi afike estopeni uhlale akunabhasi hamba nibhayiza ngicinga nehla nenyuka nihambe locinga wona ama transport imoto zabantu hamba nihayikho hamba ngokuhayikho ufike emsebenzini uthola amawoni uyathethiswa nje sesihamba kuhlungu sihamba sehla sometimes asingabuye emakhaya ngenxa ukuthi amabhasi awekho ekhona masihamba ngawo ayafa endleleni ungabusazi uzokwenza njani ufike ebusuku ekhaya kunzo kakhulu njengamanje umphakathi mhlawumbe ukhona la mhlawumbe mina makuvela mhlawumbe abanye mhlawumbe kuvela mina kuphela baningi kakhulu abantu abahlukumezekile ngicabanga. Umphakathi wakule ndawo nobuhlangene ubamba umhlangano udingida lwenkinga ucele umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal ubulisukumele phezulu lodaba ungenelele ngokusheshsha kufakwe enye inkampani ezosebenza ngendlela. Afika lamabhasi kwathiwa khona afakiwe alethiwe mayelethwa ahambe efe endleleni khangevuthe ukuthi kuhambe kwahamba aphela kwona la wayelethiwe sagcina singasasihamba ngathi sihamba ngeimoto sigibela ngezimali simosha nje imali kakhulu siyacela ukuthi umnyango wezokuthutha usisize ungenelele inkosami usifakele enye inkampani siyacela ukuthi ngene enye manje sesiyayibonga le idedela abanye abantu abafuna ukusebenza besebenza ngendlela eright sicela nje idedela abanye abantu abazosebenza beservice right sesiright ngale nkampani ekhona. Ethintwa lo ngumphathi kule mabhasi ekwesakamthethwa bus service uEphraim Cebekhulu uveze ukuthi usazongena emhlanganweni okuyiwona ozocacisa ngesimo samabhasi. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwesakamthethwa. Abahleli bomcimbi igcwalisa Spring Picnic bathi isizathu esabenza abaqhubeka nalomcimbi ukuthi bafuna umculo kaMaskandi ungagcini ufadalala ekubeni bebaningi abantu abanamakhono okucula lokhu ke kuvele kwisithangami sabezindaba eThekwini. Ngesikhathi kuqhubeka lesi sithangami eThekwini kuchazwe kabanzi ngokuhlukana kweminqi ezovuleleka kubacula bazoba ingxenye yalomcimbi. So sizoba necategory ezoba nama artist lawa kuthiwa ama newcomer
ngoba sikubonile ukuthi mhlawumbe imbandela esibekayo ihambe bona ibashiye kanti nabo bakhona bafikile kuleyo criteria makuthi angiqamba amanga ngathi bazovotelwa umphakathi usho ukuthi sifuna lo sobe kuthi ke laba base abane number eziningi ibona boyobothathwa ke kulento ngicabanga ukuthi is top 5 mase sibuya ke size ke kulezi sihlabahlosile kulaba ke bafowethu oMaskandi asebebadala nabasebevuthiwe indlela esizokhetha ngayo kulonyaka sizobheka ukuthi iartist linama miliyoni amangaki ingoma ngayodwa loyo oyoba inengoma eziningi ezinama miliyoni amaningi uyena oyokhethwa ukuthi azongena kugcwalisa okunye okuvelile izingqinamba ezisikhalazo zabaculi ngendlela abaqashwa ngayo uma kunemicimbi kaMaskandi. Uma sisebenzisa lento okuthiwa ilungelo lomhlelo omcimbi ngizohandpick ukuthi ngifuna usibanibani kujike kube ngathi ke manje sichemile sase sithi no ake sithatheke lento sibuyisele ezandleni zabalungu bethu okuyibona esikhuluma nabo laba basibukela besemakhaya kube ibona abasebenzisa amandla abo sakwenza okokuqala kodwa sithema sikwenza okokuqala sakubona ukuthi uma sizosebenzisa icriteria A1 kuzogcina kuqasheka futhi abantu abayi1 abahleli balemicimbi bathi phambilini bebebhekana nokuvaleleka kweminye imicimbi emkhulu ngake ngakhuluma nominister uformer minister uZizi kodwa ngathi former minister ingxaki esibhekene nayo uma nihleli imicimbi yenu uhulumeni uMaskandi noma ningawuqasha noqasha ube munye noma babe babili niqede lapho nokukhokhela u20,000 mase kuthi artist elilodwa kulawo hip hop niunika u200,000 nibabhukela ama flight nizini banika ama hotel nizini banike nane hospitality rider kwenziwa yini lokho cha wangiphendula uminister ngoba uminister wethu wehlonipha loya futhi wayekhona ebantwini lo mcimbi igcwalisa spring picnic uzoba mhla ka2 kuNovember kubona lonyaka eThekwini kuDeboho Sibisi wesindaba se1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Ake siphinde sihlabene nali ikhefu sihlangabezene nengosi yomnotho uMasibuya. Sakubingelela sakwamukela ukuthi kusanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Abaphesheya bothe isilo akasekho wake waba imeya semntubatuba kanti kudinwe imantshi kwelokubulawa kwabesifazane. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liyu 17 rand 62 cent uma liqhathaniswa nedola lasemelika libe u19 rand 61 cent uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe libe ke u23 rand 27 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide ke lona lingu$2,585.48 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$72.75 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umdlalo wasemumva weLamontville Golden Arrows uGledwin Shitolo uthi bayakujabulela ukufika kwaKagiso Dikgatsho owake wagijima kuleli qembu nosezosizana nomqeqeshi waleli qembu uMabhuti Khanyeza. uShitolo uthi bakulangazelele ukusebenzisana naye. Abafana besithenda iGolden Arrows ihambele kwinxanxathela yezitolo eHammersdale ukuzohlanganyela nabalandeli bayo. Leli qembu edlala imidlalo yasekhaya eHammersdale eMpumalanga Stadium lethula abadlali abasha nabadala njengoba kulindele ukuthi lidlale umdlalo walo wokuqala ngaphansi kweBetway Premiership ngosuku lwangolwesibili ekhambeni neStellenbosch FC. Omunye wabadlali baleli qembu uGledwin Shitolo uthi bayathemba ukuthi umqeqeshi omusha uKagiso Dikgatsho uzosemisana kahle nomqeqeshi uMabhuti Khanyeza. We about it because they played together, they've been in the game for years. His experience will bring so much help to us, especially the midfielders and the defenders, because he was a central midfielder, a good one. So we're looking forward to work with him and get better. Umdlalo omusha waleli qembu uBlessing Mchunu nodabuka khona eHammersdale uthembisa abalandeli amagoli uma ethola ithuba lokudlala. Engikuthembisa kuma supports aseHammersdale kakhulukazi ngoba ama games eArozala eHammersdale
ukuthi ngizozimisela kakhulu, ngizodlala kakhulu, ngizokwazi ukuthi ngikorele i-team amagoli. Yonke into engiyithembisayo nanokuthi ngizodlala ngokuzikhandla, ngibe umuntu oyimisele kakhulu. Leli qembu lidlala imidlalo yalo yasekhaya kule nkundla eMpumalanga Stadium nokuyinkundla eseHammersdale, kanti abalandeli baleli qembu bathi babheke ukuthi leli qembu lenze kahle kule season. Ngicelayo kubadlali be-Arrows, ngicela nje iqembu lenze kahle kule season noma kube khona icup eyodwa nje soyithola kule season. Futhi likwazi ukungena na top 8. Wonke ama-game nje, i-home game nje la eHammersdale benze sure ukuthi nje hayi alibhadwa wonke amaphuzu awasali. Wonke ama-team efike lana nje amaphuzu ayasala. Yenze kahle nje kule season, ithokozisa abalandeli, icup eyodwa nje siyayifuna kule season. Konke nje kube mnandi. Kubukeka lilikhulu isasasa kule season njengoba wonke amaqembu esayinisa abadlali ukuqinisa izikwati zawo. Ezindabeni ze-One KZN TV ubikuthi abani maphumulo eHammersdale. Ake sikubhekele isimo sezulu ongasilindela. Ngeziguqisi besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.